Siphinde sikubingelele mbukeli lapha emakhaya kweSimanzozo kulethela indaba zamaskandi nehamba phambili. Kuyintokozo enkulu ukuthi ube nathi la kweSimanzozo lapho esikulethela khona indaba zamaskandi. Ngaphandle kokupholisa amaseko angihlale kuzo indaba zamaskandi. Igcwame elisha liphika izitsolo zokubonakala kwividiyo lilele itokazi ibhekile. Ukuvela kwevidiyo okusolakala ukuthi igcwame elisha kule video kubonakala intombi ishutha ividiyo umuntu elele okusolakala ukuthi igcwame elisha. Abantu abaningi-ke bathe okusho ukuthi igcwame elisha ligadle lagadla ngempela i9mm yalo lafikelwa ubuthongo lalala. Kodwa kusenjalo igcwame elisha liwotha ubomvu njengoba lisho ukuthi lo mjida lo obonakala kule video akulona igcwame elisha kodwa umjida ocishe efane nalo owaziwa emculweni ngokubiza ukuthi igalofu elisha. Kusenjalo-ke igalofu elisha libe selibhala khona ey'nkundleni zokuxhumana lathi cha liyaphika akulona lona igalofu elisha leli lathi lona alishefile linetshebe lathi lo ovela la kule video le ilona ngempela igcwame elisha. Kuthe senjalo-ke imbangi yakhe uKhuzani ubese sizakala njengoba esho ukuthi igcwame elisha linele labona ividiyo yakhe uNjoko itrenda ey'nkundleni zokuxhumana ebhala nasemaphepheni labe selibona igcwame elisha ukuthi nalo ake lithrendi ukuthi lenze le video le. uKhuzani wathi lento le beyiplane besemcimbini kadokotela uKhehlelezi. Ngokubona kwakho-ke mbukeli lapha emakhaya ubona ngathi ubani loya? Ngabe yilo igcwame elisha noma igalofu elisha? Ake sizwe ukuphawula kwakho uhlangane lapha kwi-comment section ngezansi sizwe umbono wakho. KweSimanzozo ake sibe-ke la sizohlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga. Awusuka madoda, awusuka madoda. Awungayibali insizwa madoda, awungayibali insizwa madoda. Omfo kaManqele, omfo kaShandu, omkazi, odulika sketi, omzamo, omfo kaShabane, oJebe, omfo kaVelase, omafutha, omfo kaDladla. Ngoba ngey'nsizwa-ke la. Bafowethu, kunento engangiphathi kahle la. Kunento engangiphathi kahle. Kunale video le ekhona lana and usuku lonke kuthiwa igalofu elisha leli eligijima namantombazane. Angithi niyangibona ukuthi angishefile mina bafethu, angishefile. So ngicela ukuthi niyibhekisise kahle le nto, akuyilo igalofu elisha leliya, akumina loya. So nje angihlangene naleya nto bafethu, ngicela ningangimpintshi kuleya nto, ngipheni kuleya nto, angihlangene nayo. Angidluleke lapha, angikho kodwa lapha angihlangene nayo. Nibhekeni kahle, libone likhanda lela lishefile. Nibhekeni kahle amakhanda agundiwe, angibhekeni mina. Ngomhla 27 November ziyabulalana amaqhawe ngamaqhawe ayakhipha namela yakhipha umthandeni ofika kaManqele khipha indaba eyiphika abafethu ngiyilindele ngendlela eyisimanga. Negalofu elisha liyabuya ngaNovember lizoqedela eleliqalile. Ngizogqibela umgodi esengiqalile ukumba ngale ngoma ethi babuye lethange umhlaba wonke. Singakhohlwa-ke bafethu, igalofu elisha lihlangene nale nto. Ngicela ukuthi ningikhipheni kule nto. Angihlangene, angishefile mina, angigundile. Loya muntu ugundile, ushefile, nayibona intshebe angishefile. Ngakho-ke ngicela ukuthi ningikhipheni bafethu ey'ntweni engingahlangene nazo. Nginithanda nonke, nibe nobusuku obuhle. Sharp. Gundile mina.